Ngibingelele kunina ababukeli, ngiyathemba ukuthi-ke niyaphila-ke. Mina-ke ngicela kini-ke la ukuthi uma uthi usamusha kulona ikhasi-ke leli noma ukuthi-ke uyaqala ukungena kulona, wenze nje okulungile laphana-ke ungixhase, ungaphumi wacindezelanga-ke ibhathini usubscribe nje kubiza imali kumahhala nje ukhishwe nasenti-ke le mali khona ukwazi phela ukuthi uqhubeka uthole nezinye iy'ndaba ezitshenziswe ngiza nazo ey'shisabhelo ngikufakela zona kulona-ke ikhasi-ke leli usukela-ke manje. So ungenza njengamanje ukuthi-ke ungabe ucindezela ibhathini, upress ibhathini lapho usubscribe njengamanje khona uzohlala-ke la uzenze nathi la. Ngilethe udaba-ke impela sesikhulumile kaningi kulona-ke ikhasi-ke le channel lo mlisa-ke wayakothwala ngoba nake ufuna ukuthi-ke amabhizinisi akhe endlondlobale. Wagcina sewuqede wonke umndeni wakhe ubulala-ke. U-part 7-ke lo. Saqala ku-part 1, part 2, part 3, part 4 mawuthi-ke isitori mhlawumbe usifice sesiphakathi ungakwazi ukuthi ubuyele emuva uyo-catch up uthole konke obungakwazi. La sigcine khona sigcine ebulale obhuti bakhe ababili abathola esemdala emva kokuba kabulale inqwaba yomndeni wakhe ekuqaleni. Manje soqhubeka lapho ukuthi kwagcina kwenzakaleni. Ngibingelele bhuti, ungazi ukuthi uqhubeke ku-part 6 la wagcina khona uchaza part 6 ubulale ubhuti bakho ukuthi emva lapho kwenzakalani. Njengoba ngeshosi kangade ngiphethe la kutheni ngangindaweni yaseMelika. Ngahamba-ke ngayo endaweni yaseMelika ngiye kolanda amandla cause ngafike nakhona aqhubeka la ngangigcine khona ngabulala. Yolanda amandla e-America, amandla okuthwala mhlambe amandla ukuthi phela njengoba ngibulala ngivikele kahle kahle ukuthi ukubulala kuwukuvikela ukuthi izinto zakho kahle kahle zikhambele kahle. Cause ungabulali phela izinto zakho ngezikhambele ngendlela mawuthi uthwele kuba kanjalo nje. Hhayi-ke ngabuya-ke ezweni laseMelika. Ngithe ngibuye ezweni laseMelika le nyanga ngoba kade ngangiye lapha yayithe ukuthi ngiyalapha mase ngibuya la eSouth Africa ngizobe ukuthi le nyoka ayisalifuni igazi. Sasikade sithembisane kanjalo ukuthi ngoba ngiyoqhubeka ngiyobulala eMelika ukugcina kwami ukuthi nje ngiyagcina ukuchitha igazi. Hhayi ngithe ngisengibuya-ke ezweni laseMelika sekuyaba le nyanga itheni isiyangijikela manje itheni ithi hhayi ngizobulala. Hawu ngiyibuze le ndoda ukuthi ngizobulala futhi wawukade sitheni, wawuthe ngihambe ngiyele ngiyolanda amandla and ngoba ngiyele igazi ngiyobe sengilichitha kokugcina. Yathi hhayi no, akukwazi ukuthi kube kanjalo. Mina into engizokumele ngiyenze kuzoba u-3 months igazi ngingabulali muntu for 3 months. Hawu nami ngiqale ngixoxa ukuthi hawu le ndoda wasuwenza ngendlela esasingathembisene ngayo. Le ndoda engibuza ukuthi ndoda ayifuna imali noma awuyifuni. Ukuthi lapha-ke ngitshela akuncenge wena uyatshela ucela ukuthi no sicela kube kanje, uyatshela ukuthi indoda kuzoba kanje ukuthi kade kuvunyelwene kanje ekuqaleni cause vele basuke besakudoba bakutshela izinto ezinhle ngakho, abakutshela okubi ngoba ungena bazokutshela okuhle ukuthi hhayi no uba nemali khona basuke beqinisile imali iba khona. Kodwa-ke iy'ngqinamba ohlangana nazo zona ziba nzima. Umuntu obuthaka nje ngeke uze ukwazi ukuthi ukumele. Hhayi upheleke u-3 months-ke lo ngingabulali muntu. Hhayi shaya u-3 months ngempela lo muntu angikhumbuze naye impela wayengibalela nje impela ethi hhayi ndoda kumele kushaye isikhathi nje ngoba impela wangifonela sekuphele wona after 3 months wangifonela wathi ndoda isisukile igame kumele uqale manje uchithe igazi. Manje le ndoda ngoba esisho ukuthi angichithe igazi esiyasho ukuthi manje-ke ayisafuni nabo umndeni, isifuna nomuphi umuntu ongisondelene naye engizwana nayo
mhlampe ngisebenza naye mangabe ngisebenza naye, kodwa nje umuntu oseduze nami, even noma ngingasewona-ke nomuphi nje umuntu, noma umakhelwane, kodwa nje ukubulala-ke nje nomuphi, ayisafuni igazi lasemndenini. Hayi lokhu kube nzima impela cause ngase ngibulele, kodwa-ke kona lokho kungabuhlungu kakhulu. Ukubulala umndeni bekungihlaba kakhulu because kona nakho lokhu bekungishaya, kodwa bengafani nokomndeni. Okomndeni bekungizwisa ubuhlungu ukuthi ngibulala obaba ney'ngane zabo, zosisi bami, bekuba buhlungu. Kodwa ukubulala umuntu waseceleni nakho kuba khona lokho, kodwa hhayi kona akufani. Hhayi, qhubeke kube kanjalo-ke. Kwawukhona omunye umakhelwane engikwazi ukulesha igama lakhe, ebengikade ngizwana naye nje impela. Hhayi vele-ke yena uwumuntu-ke othanda amanzi amponjwana kakhulu. Benginokuthi nje uyazi ukuthi mekhona mina kuyaphuza, yonke into ayifunayo nje akathengi. Mina ngiyamthoba, into ayifuna ukuyiphuza uyasho ukuthi ufunani, leyo nto uyazi ngiyomzengela, whatever ayifunayo ngiyayithenga. Hhayi, angitshele-ke ukuthi in 7 days kumele ngibe sengibulale 3 wabantu, for 7 days ngibe sengibulale abantu abawu-3. Hhayi, ngiqale-ke ngumfethu omakhelwane ngeke ngimusho igama lakhe. Hhayi vele umuntu esizwana naye. Kuthe ngolunye usuku ngimthathe, kwakunenye i-event engeke ngikwazi ukuyisho indawo lo event ayikhona, kodwa nje lo event yayisebusuku. Ngimthathe lo mfethu lo ngimise khona. Hhayi nakhona-ke vele uyayithandela ubumnandi, lo muntu uvele nje uthanda ubumnandi, uthanda amantombazane nje, uthanda impilo yobumnandi. Hhayi ngimthathe lo mfethu, hhayi phuze kube mnandi, kudakwe kushitshizwe nje kube mnandi, nawa namantombazane, kwenzakale zonke izinto ey'suke zenzakala ematshwaleni. Hhayi, sihamba ngemoto, leyo moto esihamba ngayo imoto yami. Kumele nje ngoba ngihambela, kumele ngimbulale at the end of the day. Hhayi, phuze kushitshizwe kube mnandi. Mesibuya, hhayi indoda ngivele ngiyise endaweni esigangeni ebusuku, ngiyiphethe inhlali bahlali la eqolo. Hhayi, ngiyithathe indoda sihambise endaweni, ngibuza hawu ndoda siyaphi ngoba sebumnyameni, ngithi hhayi khona umuntu engiya kuyena la. Ngithi mengimtshela ngibe endaweni kwakula sasiwa khona nje indawo eyiyo impela nje. Hhayi, ngibe ngiphuma, ngithi ndoda cela usondele nawe kancane. Abe ngibuza indoda ukuthi kanti sokwenzani la, ngithi ngisacela uphume ndoda kancane la. Athi mephuma ngibe ngihlohla, sishiye ekhanda, ngamshaya nje ngo-10 bullets wonke. Usho wonke u-10 bullets ekhanda. Hhayi, ngapholisa emaseko, ngingene emotweni, shaya imoto. Hhayi, ngiphindele ekhaya. Hhayi, ngithe ngiphindele ekhaya, leyo nto vele ngiyenza vele isebusuku, ngimbulala nje vele isebusuku. Hhayi ekuseni, hhayi ngivuswe kubo, hayi bo kanje sekwenzakala indawo ukuthi kanje. Kwenzakaleni? Bangibuze cause mina ngumuntu engangivele bayazi ukuthi ngangihambe naye. Ngibatshele ukuthi le ndoda sidukelene naye ebusuku, angazi kwenzakaleni kanje. Angazi kwenzakaleni because nabo babeyazi vele ukuthi hhayi uhambe nami, yabo. Batshele ukuthi hey, nami ngimbheke ebusuku, angazi kwenzakaleni, noma uhambe namantombazane noma angazi nami. Hhayi, nami ngibe umuntu phela ozwelana nabo abomndeni, nami ngibe nje umuntu ukuthi kumele phela simthungathe. Hhayi, ngizame nami ngithi hhayi akufonelwa amaphoyisa phela bo, nami ngibe umuntu wokuthi ngizwelana nabo.
Hhayi kufonela amaphoyisa zizame ngendlela sigcine sikutholile. Yize noma ngangazi angikuvezanga kodwa lokho ukuthi ngangazi. Cause sasebenzisana namaphoyisa ukuze sikwazi ukumthola. Hhayi zame ukudikida indaba yecala ukuthi kufunakala umbulala. Hhayi kwakuthi-ke phela nami lezi zinto engangizenza zazingisebenzela cause ngangingasolakali nhlobo. Izinto nami engangiy'sebenzisa zazingakwazi ukuthi finyelele ukuthi ngize ngibe umsolo ukuthi ngenze into ethize. Hhayi mfethu kanje indaba yecala kanje hhayi. Hhayi nabo bomndeni bathini bangayinaki bathi hhayi bazoyinaka after umngcwabo kwamanje basacela ukuthi bafokhase bayiziwe nje indaba yecala bafokhase kwezomndeni ukuthi nje kumele afihle kahle yena umfethu. Hhayi nami ngiyabona nje ngiyidlale indima impela nje ngizwelane nabomndeni ngoba nje ngaze ngakhipha imali nje engango-50,000 ukuthi nje ngibanike bomndeni. Hhayi ikhiphe imali yomndeni. Hhayi umfethu hhayi simngcwabo umfethu angcwatshwe nje kahle umfethu nje nami ngivalelise yabo. Hhayi sesenjalo le nyanga le kube buhlungu mina ngiyitshele ngiyifonele le nyanga le ukuthi hhayi yazi mina ngisathanda indlela esekwenzakala ngayo. Shuthi phela kahle mina ngizobe ngibulala umphakathi wonke, ngibulala umndeni basekhaya, sengibulala omakhelwane. Shuthi sigcino uzothi wena angibulala umphakathi wonke. Hhayi sibe nokukhilizisana nale nyanga nale nyanga le engitshezwa indoda. Mina into ezosuke ngithi yenze kuzosuke kube buhlungu ngoba manje wena uphikisana nami kanti uba ukuphethe ndoda. Hhayi nami ngehlele ngezansi. Hhayi phela kumele ngikhulume ngibuye ngigade ukuthi no lo muntu lo ngiphethe yena ngizwa ngayo. Hhayi nami ngehlele ngezansi ngithi hhayi ndoda enkulu wena umkhulu kunami. So ngakho-ke yonke into okushoyo kumele ngikulalele cause vele umina engafika kuwena ngifuna usizo. Hhayi le ndoda ithi after death ingitshele ukuthini kuze kumele ngibulale umuntu, ngibulale intombazane manje. Leyo ntombazane ukuze ngiyibulale kumele ngiqale ngilale nayo kuqala before ngiyibulale leyo ntombazane leyo. Khona ngisakhala ukuthi kade ngibulale yena umakhelwane. Hhayi semekusuka-ke lapho hhayi vele-ke benguwumuntu wabo onemali. Amantombazane nje beyizela bekulula ukuthi amantombazane ayizele kimi. Hhayi ngithole nje intombazane engiyisho igama layo. Hhayi vele nguwumuntu obengidlalisa nasemalini, ngiyidlalisele nje imali ngispendele ibone ukuthi hhayi thenga amabhodlela abizayo. Hhayi sihambeke sendlini nayo. Hhayi kube mnandi kube njeya. Hhayi kuthemba kalokho impela sekube kanjalo. Hhayi intombazane ngavela ngayipitshisa, ngavele ngayilokhuza ngomncamelo straight. Ngiyipitshise ngomncamelo ngizama ukuthi siyahayiza ngiyipitshise ngomncamelo. Hhayi impela izokube kufike ukuthi isikhathi sokuthi hhayi no iyahamba emhlabeni. Hhayi ishona impela cause ngathi nje kwakuyisebusuku impela cause emva lokho ngayithatha ngayifaka ebhuthini emotweni ngayoyilahla esigangeni. Kusanjalo ngoyilahla esigangeni yona-ke intombazane angiyazi abantu bakubo bomndeni bayo. Hhayi ngiyilahla esigangeni ngiyifonele le nyanga le ngiyitshele ukuthi hhayi no sengenze njalo. Ibe ngitshela-ke ukuthi hhayi ndoda ngoba usuwenze njalo
kumele kube nomuntu omunye ozomlokhuza, ozombulala. Ithi manje angibulala isitabane. Iy'nkethi ithi inyoka ifuna igazi lesitabane. Lizositholaphi isitabane impela Nkosi yami? Ngoba mina nguwumuntu nje, ngumuntu ongazwani ney'tabane impela. Ma-ke ayikusiva la, soqhubeka khona la uthi wagcina usitholeleni isitabane ku-part 8. Ngicela phansi-ke uhlale la uzinze, ungaphumi, usubscribe, siza no-part 8. Le ndaba isakude kuphela, impela uzokhathala wena. So ungakwenza nje manje ukuthi wena ukuze ungalahlekelwa-ke ilona leli khasi-ke leli khona uzokwazi u-catch up, uqhubeke nendaba. Ungakwenza manje ukuthi ungasubscribe-ke la, wenze sure ukuthi-ke awuphumi-ke nangephutha. Ukhomente usho umbono wakho ngaloko lolu daba ukuthi wena-ke ubona kanjani. Sesohlangana-ke ku-part 8 ozayo nje khona maduze.